Bhotani ma-Afrika mahle, bhotani bantu bomgquba, bhotani bantwana basekhaya. Igama lami ndinguSilindile wakwaLufelo, uMampinga umbhalo kaQoshe, umntwana, umawawa ke bethuna. Namhlanje ke ndihleli nobhuti apha odume kakhulu, odume ngokwenza amakhanda wabantu, noma litshekile ikhanda lakho ingathi sweet potato, uyakhona ukuthi akuzame nyana ukuthi nawe ubukeke, yabo. So I've met him, I think it was 2020 or 2021. I met him through my son ngoba umntana mthanda izinto. So namanje nje usakhalela amakhathi wakhe. But Sam, Hayi my sister. kunjani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila nami. Welcome man. Welcome. Lelanga dala silimele. Ngicela ukuthi uzazise kancane kubantu basekhaya, more especially abantu base Soweto eDeepkloof. Ubhuti Sam ubani? Sanibonani. First thing ngiyabonga welcome la kwakho. Thank you. Igama lami Sam the man. I'm from Mozambique, eGijane. Mina ngusemo ngumuntu ozithandela ukuzihlalela esalon yabona. Akukho kunye ngakusho ngoba yiyo into engiphila ngayo yabona. Ungoba nisibongo Sam? Ngumbokazi. Usembokazi. Yebo. Okay ke bhuti. So ngizofuna ukuthi si-break kancane lento nena ne. So njengoba usho ukuthi ukhulele eMozambique. Yebo. So i-structure sakho sasekhaya ekukhuleni kwakho ukhule kunjani? Kunomama, kunobaba, like benihlala ni kunjani ekhaya? Abantwana basekhaya? Ekhaya ngikhuliswe umama mara kancane obusheshe wahamba emhlabeni. Okay. Ngasala nogogo, naye ugogo nje ngasala naye nje isikhashana esincane. So sikhule siwu-2 ekhaya mina nosisi wami. Okay. Yabona. So you know what? I'm listening. So umama yena usishiye wena unangakhi? Ya ubengisasemncane mara at least bese ngikhona ukusebenza yabona. Okay. Ya umama moshone sengikwazi ukuphanda. Mara ukuphanda akakhona bungasulu umsebenzi lwana. Because my first work bekukulusa inkomo. Okay. Umama besaphila that time? No. Okay, ugogo besaphila yena. Ugogo bese khona mara ugcine wahamba. Yeah. So bengilusa inkomo. Uhola malini lezo inkomo lezo? Uhola ngenyanga, ngeviki, uhola malini? Ekhaya imali abayihambisi phambili kakhulu. Uma uceda unyaka bakunikeza inkomo yabona. So bengenza kanjalo. So ubusebenza unyaka wonke? Unyaka wonke. Bese uphiwa inkomo? So lo nkomo leyo uzoyenza njani bese uyayidayisa? No, mawufuna ukufuya nawe ungakwazi ukuthi at least uhlanganise nalezo ozilusayo lapha yabona. So unyaka wonke uphila ngani ke mawusamele le nkomo le ngoba uyasho ukuthi unodadewenu ekhaya fanele naye umnakekele? Bayakuphakela khona lapha. Mabahambile bayakwazi ukuthi mhlambe bahambe sisakele impuphu le ekhaya yabona into ezinjalo. Ugezela khona la yonke into bayakunakekela. Bekugezwa khona. Phela usebenza ngeinkomo nobulongo yonke le nto leyo. Manje siselibutho mhlambe bekugezwa kayi1 lapho nakhona. Ngeviki. So now ngiyezwa in a process njengoba sikhuluma. You're not mentioning ubaba. Ngizwile ukhulumile ngomama, ukhulumile ngogogo. Ukhulumile ngosisi wakho. Kule process or mangithi kulesi structure ukuphi yena ubaba? Mina ngikhule ngamazi baba. So ngithe mangisuka le kuyinkomo la bengibisa khona inkomo. Yeah. Ngabuyela ekhaya. Okay. La kunosisi wami khona. So ubukwenye ilali bengikwenye indawo. Ukwenye indawo ekude nasekhaya. Yebo. So njengoba wena uwelusa lapho usiseni ubumshiye nobani? Bekasele nje nomakhelwane futhi akekho umuntu ngisana. Bekangakanani yena that time?
bekamncane mhlampe labo 9 maybe. Okay. Bekamncane. Mara bekungana choice. Yeah. Bekumele ngiphande yabona into ezinjalo. So le ndawo yakababa mangibuyela ngale ekhaya ngafika ngabona ukuthi isimo vele siyabheda yabona. Ngafuna inye indawo futhi ngalusa imbuzi ke lapho. Okay, eseduzane manje nasekhaya. Eseduzane ukuthi at least ngiyakwazi ukuthi usisi wami ngimbone every day yabona into ezinjalo. So ngiluse I think 2 years lapha. Uneminyaka engaki ngaleso sikhathi leso sana? Bengisemncane Yeah. besemncane nje bengimncane kakhulu. Manje ama-cherry mawubhiza uphusha imbuzi lapho. Lutho bekungana ndaba ye-cherry nix. Awuchameki nokuchameka nyana. Yazaziwa lezo zinto lezo. Bekuyizinto zabantu abadala. Ngiyakuzwa. Lo mama wangibuza ngendaba yefamily yami yabona. Lo bengimlusela imbuzi zakhe. Okay. Wathi ukubaba wakho ngoba umama kunyazi ukuthi vela asekho. Ubaba wakho ukuphi? Ila ngikhumbula khona ukuthi hayi man, ngini-time mama. Ola lo ngomcabangi kule inkinga onazo umcabangi. Nix. So ngiyakhumbula hawo. Nginobaba ene before ashona umama wami. Wangifundisa inamba yakababa mara wangitshela ukuthi ungayi ukuhlala lapha. Mawungayi ungaya ngevisit uphinde ubuye. Uyabona? Okay. So ngayikhumbula leyo namba nganikeza lo mama wayifonela. Uyibhale Samuel namba. Bese ngqondweni. After iminyaka engakho uyibambile le namba. Maybe it's a miracle maybe. I can imagine. Ngafona lapha. Wanginikeza ifoni mama ngakhuluma Matala mina ngiyahlupheka. Yeah. Mama washona ngihleli mina lana nosisi wami. Wathi hayi ngizokulanda. Ngathi okay. So makasuka ngale. Lo mfazi bekahlala naye umtshela ukuthi mawuya le ingane yakho iyi1. Ngifuna ubuye nabantu abawu2 kumele ubuye nomuntu oyi1 lo uthe uyolanda yena uyabona. Hayibo. So kusho ukuthi usisi wakho kumele sale. Okay. Mina ngihambe. No ngafika ngamtshela uMadala ngathi angeke. Usisi wami angeke ngikhona ukumshiya. Yeah. So wabuyela uMadala. So ngamfonela futhi ngathi manje awuna ukuthi ungangisiza nge-something else. Wathi mfethu mina into engakusiza ngayo ukuthi ngikuthathe uzohlala la. Ngiyabona. So ngavumbuka enye ifamily nje yakamama. Yakamama wami. Okay. So bathatha usisi wami ke ukuthi bayohlala naye. Ila ngithole khona i-chance yokuyohlala nobaba wami ke lapho. Yeah. So ngafika ngahlala naye. Bengisebenza naye manje ngiyabona ukuthi angitholi imali mina kumele ngithole imali ngisendele ukuthi at least usisi wami abe right yabona into ezinjalo. Manje mawufika wena did you feel ukuthi lo mama uyakwamukela vele like uhappy ukuthi ulana ekhaya ku right nje kuyaphileka? Kokuqala ngithi mangihamba ngiyobona ubabami kokuqala ngihamba nomama wami ke lapho. Yes. Before ashona. Yonke into bekangitreata grand ngicanga ukuthi hayi yonke into imnandi yabona into ezinjalo. Noma ngifika ngalesa sikhathi yonke into grand athili nje ngicala ukusebenza ke. Ngoba ngaphuma ukusebenza nobaba ngayosebenza ngeyi1 ukuthi at least ngithola imali ngithumele ekhaya yabona ukuthi usisi wami abe right. Ngaqala lapha ngikhathazo ke. Manake. Wena ubaba unekhampani yakhe or unalapha asebenza khona? Yeah, una la asebenza khona. So mase udecide ukumshiya ubaba uyozisebenzela uyamtshela ubaba ukuthi hayi mina ngitshela ukuthi kumele ngithole imali ukuthumela ekhaya yabona ukuthi usisi wami naye abe right. Wavuma Madalena bekungaso umuntu onenkinga namanje. No angana nkinga. Usaphila ubaba. Usaphila ubaba usekhona.